Ngifuna ukuthi ngithi bonke abantu base-South Africa abaphume beyovota, baphume beyobhalisela ukuvota ngoba kusemqoka ukubhalisela ukuvota. Ukubhalisela ukuvota akusho ukuthi usuzovotela inhlangano A, B and C, but ukubhalisela ukuvota kuyi-part of noma kuyingxenye yokubalwa kwabantu ukuthi leya ndawo inabantu abangaka, okwenza ukuthi uhulumeni mayikhipha imali azi ukuthi ukhiphela abantu abangaka abangabahlali babavoti bakuleyo ndawo. Abantu bakithi-ke kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu uhlele eGoli kodwa usarejiste KwaZulu Natal. Ngiyabanxusa ukuthi wonke umuntu akabhalisele ukuvota lapho ahlala khona ukuze izwi lakhe, umbono wakhe uzwakale lapho ahlala khona. Uma use-Gauteng, register eGauteng. Uma useMpumalanga, register eMpumalanga. Siyabacela kakhulu abantu ukuthi abaphume bonke bovota, ikakhulukazi abantu abasha. Akusho ukuthi ukubhalisela ukuvota sewuvotile, kodwa ukubhalisela ukuvota kusho ukuthi usazohlala ucabange. Ngesikhathi ucabanga wazi ukuthi usafe ngoba ukubhalisela ukuvota.